wehlela eCapernaum empumuzi iGalile. Wayebafundisa abantu kulusuku lweSabatha. Bamangala ngokufundisa kwakhe ngokuba izwi lakhe lalinegunya. Mhlambe bengifisa ukuba siqale ukuthi kafushane ke siubuke wonke lo chapter 4. Uma siubuka uqala uJesu kade elingwa esehlane. Uthi la eqeda ukulingwa uyahamba ubuyela eNazaretha la ezalwa khona. Uthi qedane angafika eNazaretha uyazama uyafundisa kepha kuthiwa hayi abawumkelanga lokho ayekufundisa mase bemxosha kuthiwa akaphume la eNazaretha. Kuthiwa ngenxa yokuba sebemxoshile uyahamba uyendaweni ekuthiwa iseCapernaum. Mayefika lapho sesiyezwa kuthiwa wabe sefundisa lapho eCapernaum kuyisuku leSabatha. Mhlambe ke abantu bakaNkulunkulu ngifuna ukuba siqale sibheke le ndaba sibuke iNazaretha ebese sibuke iCapernaum. eNazaretha siyazi ukuba uJesu ila ezalwa khona. Uma ngabe uJesu kuyila ezalwa khona kusho ukuthi bamazi esamncane. Bamazi esemncane bayabazi nabazali bakhe. Bayabazi uma ngabe bembuka kuthiwa uShem umntaka Maria. Kuthiwa uShem umntaka Joseph ngoba bayabazi abazali bakhe. Bambonile ekhula ehamba phambi kwabo. Bayazi ukuthi hayi akanawo amandla okuzofundisa lento ayifundisayo ingakho bemxosha. Kuthi uma ngabe esuka lapho ngamanye amazwi into eyinkinga eyenza ukuthi bamxoshe base bemjwayele. Bayazi ukuthi ekumjwayeleni kwethu engimazini kwethu akusiyimfundiso engabuye ayifundisele ube ubani. Kakade siyamazi ukuthi ubaba wakhe umbazi uJosepha. Kepha ke indaba iyaguquka uma ngabe esuka eNazaretha thiwa wehlela eCapernaum. Uma yefika endaweni yaseCapernaum abamazi abamjwayele abambonanga ekhula. Ngakho ke uma ngabe efundisa eCapernaum abanawo ama preconceived ideas ngaye abambheki emuva la esuka khona. Kepha babheka lokhu akushoyo manje ngamanye amazwi abamthathi ngokujwayela njengoba bekwenzeka eNazaretha. eNazaretha bese bephila impilo yokumthatha ngokumjwayela. Ingakho uma ngabe seguquka esefundisa okunye sebeyayiphika le mfundiso yakhe ngenxa yokuthi bamthatha ngokujwayela. Mhlawumbe umehluko ke engifisa ukuba sihambe phezukwawo la ukuthi eNazaretha benza izinto ngokujwayela. eCapernaum abamazi abathathi izinto ngokujwayela. Isikhathi esiningi bantu bakaNkulunkulu siyaye siphile eNazaretha la senza izinto ngokujwayela. Isikhathi esiningi siyasithole siphila impilo yaseNazaretha yokuthatha uNkulunkulu ngokujwayela. Uzwe omunye umuntu ethi uNkulunkulu seyoxola kepha ngeke ngikwazi ukuxolela usibanibani. Ngenxa yokuthi sesithatha izinto ngokujwayela siphila impilo yaseNazaretha. Abaningi bethu sizile namhlanje sathi sizohamba noluyingcwele lwasentshongweni abantu abasha siza kulevuselelo. Kepha ezinye izinto sithathe ngokujwayela. Sithe uma ngabe siqoqa sathi liphi ithuluzi lami. Angithi sesibiza ngethuluzi insini. Sathi liphi ithuluzi lami. Kepha ke mhlawumbe sithema ngabe sifika la azange sinake konke obekushiwo nakho konke obekwenzeka. Besibheke kuphela ithuluzi ngenxa yokuthi sesithatha izinto ngokujwayela. Sesiphila empilo yaseNazaretha la bamthatha khona ngokujwayela. Esikoleni abaningi bethu la siyafunda. Esikoleni sasinakho ukuthatha izinto ngokujwayela. Umuntu ufuna ngabe uphasa kakhulu kepha usethi hayi ngiyamazi vele umisi usibanibani ugcwele ngami noma ngingangafunda. Sesithatha izinto ngokujwayela. Sesithatha izinto ngokujwayela. Emsebenzini usawufuna umsebenzi wawufika aqala ndawo wonke umuntu ufike ngo6 ingafiki ngisho nesecurity elivulayo kepha uqede wajwayela.
siyayithanda sesiphila impilo yaseNazaretha. Bantu bakaNkulunkulu emakhaya esivela kuwo siyiphilile impilo yaseNazaretha yokuthatha izinto ngokujwayela. Kunabaningi bethu abazali asabathathi notice, asabathathi nokuthi bayini ngenxa yokuthi asibajwayele sesibathatha ngokujwayela. Athi umuntu ongenamzali osebadlula bonke abazali bakhe ethi ukube niyayazi impilo la ingasekho umzali. Kepha thina sibathatha ngokujwayela siphila impilo yaseNazaretha even nasemakhaya. Bantu bakaNkulunkulu even namaphupho esinawo singabantu abasha. Sinamaphupho ngeimpilo zethu. Kuneyindawo esifisa ukuzithola sikuzona. Kepha isikhathi esiningi namaphupho ethu sesiwathatha ngokujwayela asayifaki i-effort ne-energy edingekayo emaphupheni ethu ngoba sesifuthatha ngokujwayela. Akhona emqondweni uthi ngenili langa ngiyafisa ukuba ukuthi kepha siyifaki i-effort asenze kufanele sikwenze ngenxa yokuthi sesiphila impilo yaseNazaretha yokuthatha ngokujwayela. Siphila impilo yaseNazaretha yokuthatha ngokujwayela. Abantu bakaNkulunkulu, bantu bakaNkulunkulu, mina bengiyothi uma ngabe sikulolu uhambo luyingcwele lasentshongeni sizothi uvukile. Iposta ngibona ibhalwe kanjalo. Thi uvukile unqoba ithuna. Mhlawumbe ke bantu bakaNkulunkulu mangabe sizothi uvukile ushiya ithuna ushiya okudala wavukela empilweni entsha. Bengiyothi mina kuwena uma ngabe sikule nkonzo inkonzo yokuzosuka sishiya iNazaretha ebese siwelela empilweni yaseCapernaum. Sizoshiya okudala abantu bakaNkulunkulu bebiza uba mangabe sizovukela empilweni entsha. Sizothi ushiya ithuna unqobile ithuna uwelele ngale kwethuna nathi sizowelela ngale kwethuna. Sizoshiya iNazaretha lethu lokwenza izinto ngokujwayela. Ebese siwelela eCapernaum la singathathi izinto ngokujwayela. Abaningi bethu ngisho sesiya emiseni sifike siphila impilo yaseCapernaum yaseNazaretha. Ufike emiseni usuyazi ukuthi hayi vele makusuke la ufata uzothi kusuke la ikhwaya iqala iqule lithi kepha wena uzibandakanye lapho ngoba usuthatha izinto ngokujwayela vele. Bantu bakaNkulunkulu kuthiwa kunomuntu owayeyiMuslim owaphenduka wase eba yiChristian. Wathi ke uma ngabe ephenduka elandela uNkulunkulu nathi simlandelayo kuthiwa wayenobudlelwano obujulile noNkulunkulu. Wayekade ebona uNkulunkulu enzima ngeke empilweni yakhe. Wayehleze ebona uNkulunkulu eziveza empilweni yakhe. Kepha kuthe ngokuhamba kwesikhathi wabona engathi uNkulunkulu akasaziveze empilweni yakhe. Kuthiwa wakhuleka wambuza uNkulunkulu athi uNkulunkulu ngesikhathi ngiphenduka ngibe umKristu wawuziveza kumina mihla namalanga wawuhlezi uhamba nami kepha manje angisakuboni kwenze njani ususholephi? Thi uNkulunkulu wamphendula wathi mntanami namanje ngisakhona kepha ukuthi usuthatha izinto ngokujwayela awusangiboni uma ngiyiveza. Usuthatha izinto ngokujwayela. Mhlawumbe abantu bakaNkulunkulu mangabe sikule nkonzo sikwinkonzo yokuzoshiya impilo yaseNazaretha yokuthatha izinto ngokujwayela njengomuntu omusha ebese uyinulela empilweni entsha yaseCapernaum la uNkulunkulu eyakuziveza khona ebese uzwa amandla ezwi lakhe. Kuthiwa le nkonzo inkonzo yokuzothi uvukile. Inkonzo yokuzothi uvukile. Mhlawumbe ke bekubiza ukuba mangabe sithi inkonzo yokuthi uvukile bekubiza ukuba mhlawumbe ake sibuyele emuva silande ethuneni le ndaba. Kuthi ungakuyenzeka ngelinye ilanga uMaria uMagdalena uyahamba ekseni kusamponto zankomo. Ubheke ethuneni la bekubekwe khona uJesu. Uthi uyafika ngelinye ilanga ufika itshe seliginqiwa akekho uJesu. Thiwa wabuyela emuva egijima eyotshela uPetrus nomunye umfundi uthi sebemtshontshile uJesu akasekho elibeni akasekho ethuneni. Kuthiwa nabo bagijima baya khona ethuneni. Kepha into engifike ngiyithande bantu bakaNkulunkulu ukuthi uma ngabe befike ethuneni bafike batholani. Uma ngabe befike ethuneni bafika bathola ingubo uJesu wayekade egoqwe ngazo.
uJesu siyazi ukuthi mangabe elengiswa emthini elengiswa onqamlezweni bamkhumula zonke izinto ayezimbethe kuthiwa baze bashaya inkatho. Ngakho ke uma ngabe ezobekwe elibeni ezobekwe ethuneni wagoqwa ngezinto ezithize yizo lezi ezitholakalayo kuleli thuna uma ngabe befika. Ngakho ke uma ngabe uJesu esehamba esevukile pho ugqokeni ngoba izinto bezigqokile uzishiye la. Kepha abantu bakaNkulunkulu indaba isekutheni uJesu uyaqonda ukuthi hayi lezi ingubo ebengisongwe ngazo ingubo zasethuneni ingubo zaselibeni ayisadingeki kule mpilo entsha engizoyiqala umuntu kaNkulunkulu bengiyothi kuwena uma ngabe sikule nkonzo sikwinkonzo yokuzoshiya ingubo eyindala eNazaretha zokwenza ngokujwayele ebese siphila impilo entsha singasagqokile zona. Bantu bakaNkulunkulu kuthiwa kuye kwenzeka ngelinye ilanga kuthi uLazaro usefile uvalelwe ethuneni. Kuthi uJesu mangabe efika uthi hayi susanitshe bese uyamemeza kuthi akaphuma uthiwa hayi usayanuka uthi hayi mbi uyamemeza uthi akaphuma ethiwa waphuma. Wayesethini wathi mthukululeni. Wathi mthukululeni msuseni lezinto aboshwe ngazo kakade wayeqonda lezi zinto aboshwe ngazo ayisanandawo empilweni entsha asezoyiphila manje. Umuntu kaNkulunkulu inkonzo yokuzothulula ushiye konke kwaselibeni ushiye okwaseNazaretha kokwenza ngokujwayele. Ngathi ngiyambona abantu bakaNkulunkulu uma ngabe uJesu ezoshiya lezi ngubo ayegoqwe ngazo ezishiye elibeni. Kepha kashiyi zona kuphela elibeni kuningi akushiyayo. Uma ngabe suka eshiya elibeni ushiya ngisho nokudingwa engabe wayenakho ngenxa yokuthi uPetrus wamphika. Uma ngabe eshiya lezi ngubo elibeni akashiyi ingubo kuphela kepha hlakushiya nokudingwa angabe wayenakho ngenxa yokuthi uJudas wamphika. Kepha uyakushiya konke lokho uyaqonda hayi akusadingeki ngempilo njengoyiphila. Bantu bakaNkulunkulu mhlawumbe uma ngabe sikule nkonzo inkonzo nathi okubasoshiya sishiya kwaseNazaretha sishiya okwaselibeni. Yini wena umuntu kaNkulunkulu bebiza ukuba uyishiye? Mhlawumbe mina bengiyothi wena ake namhlanje kule nkonzo ushiye ingubo yakho yomngamnathembu uyishiye ethuneni. Bengiyothi mina kuwena ake ushiye ingubo yakho yempakamo nenzondo ethuneni bese uyophila impilo yaseKapernaum. Bengiyothi kuwena umuntu kaNkulunkulu ake ushiye ingubo yakho yokufuna ukuzibhiniselela nokubamba amaqhubu ushiye ethuneni ebese uzilulela impilo entsha yaseKapernaum. Sikwinkonzo bantu bakaNkulunkulu yokuzoshiya. Kuthiwa uJesu uma ngabe efundisa kuthiwa bamangala ngokufundisa kwakhe ngokuba izwi lakhe lalinegunya. Bamangala ngokufundisa kwakhe ngenxa yokuthi izwi lakhe lalinamandla lalinegunya. Bantu bakaNkulunkulu kwenzekile ngelinye ilanga uke washe uJesu ngezwi lakhe ebese amahla ngolwandle athula amlalela. Uke washe ngelinye ilanga ngezwi lakhe ebese wayesegula iminyaka u38 waphila. Uke washe ngelinye ilanga ngezwi lakhe ebese uLazaro wayesevalelwe ethuneni wavuka. Uke washe ngezwi lakhe ebese kuwena amadimoni waphiliswa. Abantu bakaNkulunkulu bengesho yini namhlanje uma ngabe sikule nkonzo ngezwi lakhe ebese abantu abasha sebephelelwe ithemba babuyiselwe ithemba. Ubengasho yini uma ngabe sikule nkonzo ngezwi lakhe ebese kuthi abantu bakaNkulunkulu sifumana amandla njengabantu abasha okuvusa amakhaya ethu sesihlekwe ngawo. Ubengesho yini namhlanje ngezwi lakhe elinamandla ebese sithola amandla okujabulisa abazali bethu ekudala labantu bewabevuka nathi. Hey bantu bakaNkulunkulu uma ngabe sikule nkonzo wakwazi ukuthulisa amahlambi ubengekwazi ngezwi lakhe ethiwa lalinamandla ebese esho ngezwi lakhe
qedane zonke izinto ebeyivale impumelelo yabantu abasha siguquke suke. Bantu bakaNkulunkulu asile ukuzoshisa into eziningi kule nkonzo. Kepha besizothi uma ngabe bona babona izwi lakhe linamandla linegunya ake yaphinde futhi namhlanje asebenzise wona lawo mandla nalelo gunya aguqule impilo zabantu abasha. Sengiphethe abantu bakaNkulunkulu kuthiwa kunomfana othize owayefunda esikoleni thizeni. Uma ngabe efunda kulesi sikole wayenenkinga yokuthi babemenza lokho ekuthiwa ukubhulisha, babemhlupha esikoleni. Kwaze kwafika esikhatsini la akasafundi ngisho nokuya esikoleni. Ebese efika etshela ubaba wakhe ekhaya ethi baba angisafuna ukuya esikoleni ngenxa yokuthi kunabafana abangihluphayo. Athi ubaba wakhe yazini ndodana yami sasekuseni siyavuka siya esikoleni. Athi ngeke kwazi baba ngoba ngabe sifika nawe bazoyiphatha kahle ngoba usakhona bathi uzothi ungahamba ebese besala bengihlupha hayi khuleka kusasekuseni siya nawe esikoleni. Ngifuna ungikhombise labo bantu abakuhluphayo. Nangempela kwabanjalo bavuka ekseni bahamba baye esikoleni. Bathi bangangena nje emasangweni esikole ebese lo mfana wababona labafana bamhluphayo. Base behamba umfana nangu ulandela ubaba wakhe ngemuva bayahamba bayakulaba abafana. Ebese ethi baba naba labafana abangihluphayo. Bantu bakaNkulunkulu lo mfana uyabakhomba labantu abamhluphayo hayi ngenxa yokuthi akasabasabi kepha uyaqonda ukuthi njengamanje la emva kwami kume ubaba labo basoze bangenza lutho. Bantu bakaNkulunkulu bantu abasha bengiyothi mina kunina namhlanje uma ngabe sikule nkonzo namhlanje akubheke konke ufisa ukuthola empilweni yakho ofisa ukuzuza empilweni yakho la usuwile ebese uvuka uyithatha hayi ngenxa yokuthi unamandla ofuka uyithatha kepha ngenxa yokuthi uyaqonda ukuthi emva kwakho kumuyise yena osho ngezwi lakhe elinamandla. Amen.